Alright, mina ngumtshengiseni wakagcwensa elesikole babethi-ke nguMoses. Uyazi-ke nawe ukuthi-ke. Ngikubingelele mbukeli, kuyintokozo ukuba nawe. Ubuqhawe akusiyo into ozalwa nayo, kodwa yinto ofike uyithole emhlabeni ngamagalelo akho. Uma sikhuluma ngomculo kaMaskandi sinamaqhawe amaningi aseke ayibamba ngokwehlukana. Kodwa akusibo bonke esingakwazi ukubabala nendidane. Phela indidane kwakuyiqhawe futhi umculo kaMaskandi ukwazile ukunyakazisa awufake emehlweni abantu esebenzisa ubuhlakani bakhe obuhlukile. Ziningi kakhulu izinto ezenza uNdimande abe yiqhawe futhi ahluke kwamanye amaciko, kodwa soke sibheke lokhu okuwufonga le ndoda. Ubewazi umculo, ube neqiniso, ube namanqoko, ubethanda abantu. Ngeke phela sabuqeda ubuqhawe bakhe umqoqi weyindondo, impela kungasa kusasa. Yabona umculo unezigaba ezahlukene zokwazi, kodwa uNdimande ngiyafunga ube kulesi sokugcina ngci. Yize engawuyelanga esikoleni ukuyofunda, kodwa bekuyinto yakhe yazalwa nayo ukuthi akwazi ukulalela okungale kokujwayelekile. Umtshengiseni wafika wanamathisela indlela yokubheka esiyibiza ngo-2, kangangoba ngisho nechalaha uma lifika la kufunda kuye ukucula indlela yesibili okuyi-10. Leli khono wahamba nalo uma ephuma endlunkulu eseyoqala iqembu lamageza amahle lapho wayehamba khona noNjengcane Ngubane noSibongiseni Ntombela. Into eyayigqame kakhulu kwakukuhlangana kwamazwi alezi insizwa ezimbili nangendlela ezazehla ziphinde zenyuke ngayo engomeni. Kodwa uzokhumbula ukuthi kwathi noma behlukana umfoka Gcwensa wakwazi ukulanda ukukhathalani noMo. Wabapheka bakhipha yona kanye lento ebenziwa yilaba abahambile. Ubashintshe kaningi abaculi ababhekayo umtshengiseni, kodwa ube nekhono elibabazekayo lokwenza umuntu acule lokhu akufunayo njengoba kunjalo. Abantu abaningi abazi ukuthi uNdimande ube yinkakha kaproducer ngoba noma ubengazenzeli ngezandla, kodwa konke okwenziwayo uma kuphekwa ingoma bekuqhamuka naye. Uyibuze kungani abanye baculi abasebenza nalaba ababesebenza nendidane kodwa behluleke ukukhiqiza leli quality lomsindo owawuphethwe umfoka Gcwensa. Ubenganqenike futhi ukuzama izitayela ezintsha esingakaze sizizwe ndawo kuMaskandi. Uyena umculi obekwazi ukwenza ingoma engenaso isiginci kuMaskandi. Futhi sakubona kuye ukuthi uMaskandi lo uyakwazi ukuthi upike umculo wakwamanye amagenre uzomfaka engomeni futhi angene khaqa. uNdimande ubengashalazi inhlobo uma kuziwa ekukhulumeni iqiniso. Uyena umculi obekwazi ukuvuma omunye uma enza kahle. Kwathi noma uShwi noMtekhala beqopha umlando bedayisa ngaphezulu kuka-500,000 wamakhophi nge-albhamu yabo ethi Wangisiza Baba, umtshengiseni kwaba nguye uMaskandi wokuqala wababongela ngokubenzela ingoma. Ubenganqeni ngisho ukuvuma imbangi yakhe kwezomculo okungumgqumeni, futhi akaze akufihle ukuthi waphuma esandleni sakhe, nokuyinto enkulu kakhulu ukukwazi ukuvuma umuntu eniphonselana ngamazwi naye uma kukhona okuhle akwenzela khona. Ya mfowethu, ngingakusho ngithi khona kunensizwa waphumayo kuthiwa umgomeni. Ngasho ngithi mhlambe ezinye zengxenye mhlambe umculweni wami ukuthi ngize ngizofika manje, ngoba nje noma kube khona okungezwani okuthize kwalokho kungezwani kwethu ikhona futhi okungenzeki kaze ngashisa ngafinyelela izini lona. Ngoba kuyenzeka kwesinye isikhathi uthola ukuthi uyabona umuntu uma ujwayele ukuthi lokho umbuyisa mhlambe lokho umbuyisa kanjalo ezegcina ngempela esezelwa ngempela. Ngingasho ngithi nami
naye ngingamphatha ukuthi njengoba ngishisa nje impela ngithi ngiyabheka naye unaso isandla. Kuthe noma esehlonishwa emculweni umfo kaNdimande kodwa wakwazi ukuthi ancome aphinde avume uma kunomculi ofikile obonakalayo nethalente. Wakwazi ukuyihlupha ngokusebenza noKhuzani futhi wayengakufihli ukuthi nguye umculi yambona ezakabi. Wayethi mayembiza athi yintwana engiyiphethe esho uKhuzani. Kanjalo noMthandeni mayefika ngengoma yethi Malavisto ezehlukanisa unyaka womaskandi. Indidane yaphumela obala yavuma ukuthi kumfanele ukudla umhlanganiso ngoba uyena owayevimbanisile kulowo nyaka. Ngempela bambalwa kakhulu abaculi abakwazi ukubona okuhle komunye umculi njengoDiliza Imbewu. Okwafike kwenza lesihlabani somculo sahluka kakhulu yindlela abe namancoko ngayo. UNdimande ubeyisikweletu emculweni ngoba ubengafuni kube nokuthula ngaso sonke isikhathi, ubehlala enento ehlukile azoyenza enyakazisa umhlaba wonke jikelele. Nasemculweni wakhe ubenezitayela zakhe zokuchoma ezehlukile. Ubethi uma ingoma ishintsha bese eshaya uhleko olwagcina luthandwa ukwedlula izingoma zamanye amadoda. UNdimande ngisho emenywe emsakazweni bekuhle kwaze ahambe ngoba ubengakhathali ukutalapha. Ngale kwengoma enkulu, ukuba umuntu wamancoko kwadlala indima ekutheni abe yisilomo somhlaba umfo kaGcwensa. Bheka ngoba ngisho eyibonga ubenekhono elibabazekayo lokuzipha amagama nezibongo ezigabe ngamatemu abethandwa yiwo wonke umuntu. UMtshengiseni wakuveza kudala ukuthi umndeni wakhe wonke sewashona, into asele nayo emhlabeni abalandeli bakhe nabantu abathole emculweni. Labantu kuye bebefana nomndeni uqobo. Wayebazisa kakhulu abalandeli kangangokuba ubeze acule ngabo, abaningi ebazi ngamagama futhi exhumana nabo. Ngisho kuma-interview ayenziwa kuma-DVD ubenganqeni ukubanika ithuba lokuvela ngibakhulume nje. Yingakho abalandeli bamageza amahle babe yisizwe esihlangene ngaleya ndlela, kungenxa yomoya owafakwa uNdimande. Uma usondelene noMtshengiseni kuye ubusuke umndeni impela. Bonke abantu abake basondelana naye babaza indlela abephakamela ngayo wonke umuntu. Bheka nje indlela abekhuphula ngayo abantu asebenza nabo estudio, noma umphakathi ubungabazi abanye ngokubabona, kodwa bonke bebaziwa ngoba uNdimande ubeqikelela ukugqamisa wonke umuntu noma ngabe usebenza ekusithekeni. Ngempela uMtshengiseni umfo kaGcwensa indidane evamise ukudida abaningi ngoba njalo mayisha intombi akhuluma kuzexega imlomo kusuka amaduku emakhanda onina, ubeyiqhawe futhi igama lakhe lisazokwaziwa zizukulwane nezizukulwane. Kunzima kakhulu ukuvala isikhala sakhe kumaskandi. Uyazi kwayinto edidayo-ke leyo. Cha, angime khona lana. Njengoba bengingachaza uma sikhuluma ngobuqhawe bamtshengiseni, ngempela kungasakusasa.